she ayisonde ikawa ibambe khona ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu kade ngise holidini nomndeni ingane zami ngivakashela udadewethu ogane kwamthethwa bantu bakwamthethwa siyabonga bonyambosi siyabonga kade sivakashele udadewethu lapha agane khona kwamthethwa lapha kwamnqubokazi ngaphinde ngavakashela umshana wami obeganwa lapha yana empangeni umbhasobheni osebenza lapha Unity Hardware kwa V garage kwa Shembe bayamasa abaningi isiguzwa sombhembu lesiyana siyabonga bonyambosi siyabonga into enza ngihloniphe kakhulu abantu bakwaKhumalo nabantu bakwamthethwa nabantu bakwabuthelezi ukuthi balobola ekhaya abazali bengekho balobola ekhaya kuyimi engimdala noma ke phela ngangivele nami yabo nami nginolakana kodwa iqiniso lithi njengoba abazali babengekho babengadlala nje ngezingane zakithi ngiyambonga uNkulunkulu izingane zakithi zonke zigane lapha ezaqoma khona ebujijini udadewethu ongelamayo ke lo owelama lo ongelamayo uye ogane kwamthetho besimvakashela so ke bengingamningi kakhulu lapha ku social media kodwa ke nginombono weingane zakwethu nginombono nje mina esikoleni ngenzene marketing management so ke ngicela ukucebisa lezi insizwe ezithanda umculo eziculayo ezisaqala ukucula noma ezisafika endimeni noma esezingenile endimeni noma abasazoza endimeni kukhona lezi inhlamba okuthukwa ngazo abahleli bemicimbi kuthiwa abahleli bemicimbi ababaqashi abahleli bemicimbi bayabakhetha nani mhlambe kokunye ngempela iqiniso kukhona kodwa ke ngicela ukukhuluma mina from the business perspective uyabona singagcini sikubuka ngeselodwa kuphela ukuthi abahleli bemicimbi abaniqashi okokuqala nje umhlelo wemicimbi mayehlela umcimbi bafowethu usuke enza ibusiness okokuqala lokho kune budget kunama logistics there are a lot of work behind the scenes angaze ngohlela umcimbi but umuntu owazi ibusiness uzokuqaphela ukuthi iskafula siyaqashwa amamakhi amathenda yaqashwa isecurity yaqashwa isound yaqashwa engineers yaqashwa o stage manager o MC na yonke and there's a lot of logistics involved in the back scene so ke akulula ukuthi umculi umhlelo womcimbi bese ekhumbula wonke umuntu ekubeni esebenza ngebudget ethile okokuqala lokho okwesibili akuwona umsebenzi wakhe ukudayisela umculo wakho akuwona umsebenzi womhlelo womcimbi ukudayisela umculo wakho umsebenzi wemanager yakho abaculi abaningi banazo imanager but ubathola benza imisebenzi yemanager sometimes bese uyayibuza ukuthi uyimanager umsebenzi wayo yini uma ngabe lo mculi ezenzela zonke lezi zinto azenzayo siyabuka phela ngoba thina sizi manager singama sales thina singama salesman singama sales coordinator singama floor manager singama MD singama CEO kulezi zinto esizenza so we know the whole 9 yards so siyazi as much as umculo nina nazo ukuthi nisenzela umculo siyawuthanda but we also look at it as a business and we wish nina njengabaculi you would also look at umculo kakhulukazi abaculi bamaskandi you look at umculo wakho as a business and treat it as a business and then bese kuyajika kubuyeke kuze kithike thina nje onkosikhona bakwandabandaba ophakela umthakathi ebafowethu niyalibona leli gama lethu uphakela umthakathi okokuqala before kube khona mina ngibizwa ngophakela umthakathi lalingekho leli gama akekho umuntu owake wabizwa ngophakela umthakathi emlandweni womhlaba njoba kukhona kwaba ukujula kwami emva kwenkulumo eyenziwa udadewethu engimelamayo ngase ngizethalela igama ngase ngithi ngithiwa nguye ngoba uyo wakhuluma lamagama kimi uThembani kaBaba ogane lapha kwaKhumalo uNkehli so ke ngayikhandela leli gama leli niyabona bafowethu mina ngiqale ukulandela into yobunsizwa ngimncane ngiqala ukwelusa ngina 7 ngaze ngayeka sengina 23 ngiqale ukuba sebuholini bomnsizwa ngineminyaka ewu16
manje ngina 44. Angikaze bafowethu ngikhalele umuntu mina ukuthi hayi igama lami uphakela umthakathi ngicela yini indaba wena usibanibani ngoba wena udumile yini indaba ungangiphakamisi ungaliphakamisi igama lami yini indaba angazi akekho nje umuntu engimzondela mina ukuthi akaza ipost into enophakela umthakathi. Niyabona bafowethu okokuqala nje ngenza ama boot camps akekho umuntu wakwandabandaba oposta ama-post ama-bootcamp but abantu bakwandabandaba ngibathanda ukufa. Abekho abantu basemakhwenami abaposta umsebenzi engiwenzayo ngaphandle kwamakhosikazi akithi. Ngibathanda ukufa osibali bami. Akuwona umsebenzi wabo. Akekho umuntu ngoba ningazi ukuthi ngiyilunga le-IFP. Akekho umuntu we-IFP mina oposta imisebenzi yami. Akekho umuntu we-IFP osupporta lo msebenzi engiwenzayo ama-bootcamp. Akekho. Kodwa niyangibona ukuthi i-IFP ngiyithanda kanjani. Akekho umholi oseka wake wathi phakela nakho mina ngungqongqoshe umnyango othile ngicela ubhala incwadi ngoba uyazi noma ungayibhala ngeke iziye kuye. So kufanele kuze kube uye ungqongqoshe noma kube uye umongameli noma kube uye isikhulu esithile noma imeya ye-IFP njengabantu ababonayo ukuthi uphakela i-IFP uyimele uyayithanda. Angilona ilunga lenkathi elikhulu kunamanye amalunga enkathe but trust me mina ngiyakwazi ukuyikala. There's a contribution that I'm doing towards the IFP, a big contribution. We social media in this fourth industrial revolution contribution, I'm part of that and I know it. So ukube kuthiwa ngumuntu onenhliziyo embi ngabe ziningabi inqumo ezimbi esengayithatha mina ngisebenzi bafowethu angisebenzi ngaxoshwa emsebenzini ngixoshelwa i-IFP anginandaba ngiyayithanda i-IFP. I love the values the IFP. I love the position of the IFP as a constructive opposition party. Ngiyayithanda izinto eyakhandelwa zona. Zingaba khona ezinye izinto ezenzakala engingayithandi but ngiyayithanda izinto eyakhandelwa zona. But nakho manje nginanazi ikipa. You would expect ukuthi wonke umuntu we-IFP would want to buy ikipa ze-IFP zomuntu we-IFP or support ama-bootcamp umuntu we-IFP or support whatever program that I'm involved in. Ngidayisa ngisho inkomo. Ayikho inkomo yathengwa umholi we-IFP but they bayisebenzisa inkomo njalo. But anginayo inkinga. Angikwazi ngikhalela abantu abangayona ingxenye yebusiness lami. Where am I going with this bafowethu? Kunabaculi abagcina besithukela ukuthi ngoba thina sinamagama esayikhandela wona thina. Kufanele thina ngaphandle kokuthi besicele, ngaphandle kokuthi umuntu ezazokucela, kufanele wena usupporte ibusiness lakhe. Kufanele wena ulwele ukuthi ayodlala emsakazweni. Kufanele wena ulwele ukuthi ayongena emcimbini. Ukwenze konke lokho kwenzeka ahamba ayongena emcimbini for the first time, ahamba ayodlala emsakazweni for the first time, ubizwe emsakazweni ufika udlala ingoma yakhe for the first time, ahlule ukuthatha ucinga athi uyabonga. Ebese mhla esuthu ubhontshisi nophutho olungavuthwanga umculi ezazokhuluma ngawe kabi athi wena umkhulu nje kodwa manje awumlweli. Akuwona umsebenzi wethu ingane zakwethu. Ngicela nibe ne-manager. Ukudlalwa emsakazweni umsebenzi we-manager yakho. Ukudayisa komculo wakho umsebenzi we-manager yakho. Ukuqashwa emcimbini umsebenzi we-manager yakho. Uma lezi managers zingakwazi ukwenza le misebenzi then siqasheni thina. Mina njengophakela umthakathi ningangiqasha ngibe yi-manager yakho. Ubone ukuthi ngingahluleka ukukhuluma nomcineka no-gay no Zimdola no bani. Ngingahlulwa yini ukuthi ngi-arrange meeting yohlala naye phansi ngithi seswami Zimdola khathide emcimbini wakho bingelela emcimbini wakho nongoma big night kuba ngingahlulwa yini ukuyohlala phansi ngoba umthetho we-manager umsebenzi wayo ukuscouta umsebenzi wakho. Umsebenzi we-manager ukuhamba iphaphatha and iyenze sure ukuthi iwumngani wabo bonke laba bantu. I-entertainment industry ayikudingi ukuthi ube arrogant, ayikudingi ukuthi ube nomoya omubi, ayikudingi ukuthi uthukuthele insuku engaphezulu ka3, ayikudingi ukuthi uyitshele, idinga ukuthi uhambe uzehlisa uhambe uphaphatha ngaso sonke isikhathi. Iyona field enikuyona leyo. So tshelani i-managers zenu hambe zonifonela umsebenzi. Msani nisethukela izinto esingahlangani nazo. Nathi khona izinto esiyiphushayo nikaze niyisupport.
nansi imisebenzi esiyenzayo, anikaze niyisupporte, anikaze niposte nakanye ngayo, anikaze nisho nokuthi right, niqhamuka senizothi thina fanele sinisenze. Niyasedelela nje. Webaculi abasebancane niyasedelela, niyasukela nje. Akusithina esathi qalana ukucula. Siyawusupport umsebenzi wenu nehlulo ukubonga. Nihambe nilalela zonke indaba ezikhulunywa abantu abasenyanyayo, nithathe zona nime nabo, nigcine senikhohle ukuthi nina ningabaculi. Mina kulelizwe wengane zakwethu, kulelizwe ngicela nje ukunitshela. Ngatshela abantu lapha mina kunodungu nyana olwaluphakathi kwami nenye insizwa bethi hayi wena uhlushwa itrend ini ngabatshela ngathi itrend yazenzakalela kimi. I'm so consistent, you will think I don't make mistakes. I'm so consistent because zonke izinsuku maye ngivuka ngine plan, ngineqhinga lokuthi empilweni ngiyapi, ngifuna ukufika phi nini. Usuku nosuku mina nginohlelo luka 20 years, not luka 5 years, not luka Christmas, not luka good. Nginohlelo luka 20 years. Ngelinye ilanga mina ngiyoba undunankulu walesi sifunda saKwaZulu-Natal ngaphandle kwepolitical party. Ngoba lelizwe siyafuna lilunge, lelizwe siyafuna lilunge, ekulungeni kwalo ngiyobe ngiyingxenye, ngiyobe ngingomunye wabantu ababebelwela lelizwe ukuthi alilunge. Leli la kwaZulu. ISouth Africa yothi ilunga, kodwa iKZN thina siyobe siyilungisile sizinsizwa. So uqaphele ukuthi awugcini uyitshela wena ukuthi ungcolisa igama lami kanti usuvimba ikusasa lakho futhi. Because lokho engintshela khona kuzokwena mina ngelinye ilanga ngizoba undunankulu walesifundazwe. Uma ngabanga undunankulu, I will be one of the biggest advisors of whoever is going to be undunankulu walesi sifundazwe. Because lesi sifundazwe sakaZulu sifuna ukuphathwa ngesizulu, sifuna ukuphathwa ngendlela amakhosi nobuholi bomdabu obabufuna lelizwe bube yilo. Yilesi sifundazwe esiyisona esiyonquma ukuthi iSouth Africa ima kanjani. Kwabaningi kuyiphupho lokhu ngoba balibele utshwala, balibele amantombazana, balibele ukuganga ngezingane zabantu. Kuyiphupho, but mina I'm on the mission of making sure that this country becomes great again like indlela laliyona. AmaZulu ane influence kulelizwe. Mina ngingumZulu, ngazi isiZulu, ngazi isintu sesiZulu. Ezinye inhlanga ngizazi, angisho ukuthi ezinye inhlanga zinawo umnikelo ezingawenza ukuthi lelizwe liye phambili. Kodwa mina njengomZulu ngikhulumela umZulu. Uma uwumpedi khuluma kanjalo, you will do your contribution towards iSouth Africa yokhandwa ilezi ifundazwe. Mina ngikhulumela iKZN. So baculi, musana kusethuka, asinawo, asiphoqekile ukuthi sinenzele umsebenzi wenu. Asiphoqekile anisiqashile ukuthi sinidayisele umsebenzi wenu. Siyakwenza lokho nijike ngakusasa nithi asiphume kumaskandi. Uma ngisakuphosta ngiyiqhawe, uma ngingasakuphostanga sekufanele ngiphume kumaskandi. Mase ngiphumile kumaskandi suyaphinda futhi uyabuza uzokhala ngalokho uzothi ophakela abapost ukuthi abakupost ukuthi. Mina I'm one person that is so consistent. Awukwazi ukungikhohlisa, angibhuqeki, ngeke ukwazi ukungibhuqa mina. Mina ngihlakaniphile nje bafowethu. Ngihlakaniphile nje, awukwazi ukungibhuqa. Ngisho ungabhala icomment engincomayo la mawungibhuqa ngiyakubona nje. Ngoba ngihaleli phela ngishodi ngothando mina, angishodi nje ngothando ngiright. Anginaso isikhathi sokujabulela ukuthi ngiconywe uwe bese ngingazuthi ngiyasangana ekhanda. So ngicela abaculi laba abasebancane iseluleko sami, tholani imanager bese niyeke imanager zenza umsebenzi. Tholani imanager ezifundele financial management nemarketing ukuze bezokwazi ukunibhekela imali zenu baphinde futhi benitholele nemisebenzi bese mase noyitholile imali niyisebenzise kahle imali. Imali yomculi ya investwa ngoba umculi nomculi i-peak time yakhe iwu5 years. Wonke umculi emhlabeni i-peak time iwu5 years. So emva ka 5 years usuku usungawukhipha umculo usuku usudayisa igama lakho usungasadayisa umculo ngempela. Because ama up and coming artists asuke ezoqhamuka amanye alingise wena enze kangcono kunalokho kade ukwenza. So akekho umculi olasta forever emculweni. So ingakho ubona abaculi bephuma ubona beguga bengenamali, ingakho ubona ama actor eguga engenamali kodwa into ayenza ngo1935 isadayisa namanje. But yena ngoba wayengenama rights wayethole imali yama calls, wayethola imali yaleyo disc noma yaleyo deal iyakade elokhuzelwe yona. So tholani imanager ezi right. Ninazi nufunde futhi umculo ningene nijule emculweni. Ningagcini ngokucula kuphela ngoba nizolokhu nisithukela izinto ezingekho. Nithi asifuni ukunisiza amagama ethu makhulu akhiwa yini ngoba sazakhela.
bangaka abantu abangithukayo mina ngilandelwa abantu abawu150,000. I have blocked more than 150,000 people since 2009. Angicenga ngifuna ukuthandwa ngenkani, angifuni umuntu ozongithanda ngenkani, angifuni umuntu ozongicikisela ngothando, because okwami okubalekile ngisuke ngiveze yami imbono. Uma ungahambisana nayo, baningi abantu abaveza imbono, hamba kulona obonisana ohambisana naye kuphela. So nani iseluleko sami ukube singotetemane thina ngabe sikhalela abantu ngempela kufanele sibakhalele ngezimo esikuzo. Abanganandaba nathi amabethu masibona la besijabulele kube ngazuthi yonke into ihamba kahle. Ehle kwenkulu imoto akujabulele umuntu uzuyitshela uthi uphakele impilo yakhe ihamba kahle, wazana nabantu abahamba ngeimoto ezinkulu kangaka. Abanamsebenzi nathi asinandaba, because nathi singamadoda sibhekene nempilo, asinaso isikhathi sokukhalela omunye umuntu. Ngeke ungizwe mina ngingakwazi ukuba uMC. Ngingakwazi ukuba uMC. Ayilutho leyanto. Ngingakwazi ukuba uMC, but angikaze ngiyifune into ezongenza ngincenga abantu. Ayikaze ngiyifune into ezongenza ngiyoguqela enye indoda engangihloniphi ngobudoda bami ngoba nakho nje ngifuna umsebenzi. Angikwenzi lokho. Uma indoda ibona ikhono lami fanele ize kimi njengendoda ingichazele, abanye basibiza emcimbini la besitshela ukuthi bazosikhokhela begcine bengasikhokhelanga, kodwa ngeke uzuzwe thina sibabhala lapha sibahlambalaza. Kodwa masihlangana nabo siba right futhi. Masihlangana nabo siba right, anginaso nje isikhathi sokuzonda umuntu mina. So ngiyanicela webaculi, yekani okunye kuzonuwisa ngoba uma ngahle ukhulume yonke lento oyikhulumayo ngokwedelela, udelela uphakele umthakathi ngoba uthi nakho akafake emsakazweni, akakucelela emsebenzini. Uma ngahle ngiphendule leyo nto kungabulala even umsebenzi wakho, ngoba ngakunikeza ama facts specifically ngalokho okushilo, ngikunikeza ama facts angabulala ibrand yakhe iphele nyana. Ngadakwa ukubona abantu benithanda bese nidelela abantu bangakini, bese nidelela abantu abafana nathi. Abanye bethu sinolwazi oluyisimanga, asilusakazi ngoba kuzukusiza abantu abasalaleli. Sisiza loyo muntu osuke efikile wathi ucela usizo. Isizathu sokuthi ningazi nokuthi sazini ingoba sikho isidingo sokuthi hambe sinitshela lokho kuyosave izwe, lokho kuhamba nomoya kaNkuluNkulu okuwubuntu. Ikhona esikupromote kakhulu ngoba lokho kungaba isono uma kungathiwa ngufihlile. Kungabulala ezami izingane uma ngathiwa mina ngikhulumi la ukuthi ukuzala izingane ungayinaki kuyisono kuNkulunkulu, kuthelela wena amabhadi ngoba le yangane yabantu osuke wena ugange ngayo, abazali bayo bayiduba egameni lakho. Wobekezelwa ingwenya uhambe uzame ngamandla, uma kungakabi nawo amandla ungabaleki. So musani ke baculi bakithi, musani ukusibiza eingomeni zenu nisibizele into umbhedo eninganalo ulwazi lwayo. Abanye beni basebancane kakhulu abakaboni lutho, bayiphathelwe izinzondo nje zasemagcekeni emakubo nezinto ezazenzeka kuba emagcekeni esingahlangene nazo thina. Ningasifaki kuleyo nto, asinayo inzondo, ayizonde inkabi, ayibambe.